Coming through from Babyface, 29 after 8. Vuma FM Adult Radio for the young at heart. King's horses, things I think you would say isn't ngicabanga ukuthi uKing's horse uthi mehlezi namagenge akho uyazisho. Uzongitshela ke mfethu ukuthi kuyiqiniso noma cha. Noma uyazisho lezi zinto noma cha, ne? Yeah. Okay. So, number 1. uKing's horse mayise emotweni engathi hayi baba asidlala ingoma zaleyo ndoda la emotweni yabo. Ungayisho into efana leyo. Ngisho mfethu ngoba mina mfethu ngilahlahla ngilandela umculo angilandeli umuntu so ayikho into engivimba ukuthi ngilalele ingoma yomculo ithizeni ngoba mhlambe engangifuni yabona noma mhlambe igenge leyo esondelene na mhlambe engangifuni yabo so asikho isidingo salokho ngiyadlala nje mfethu ingoma ayikho ingoma engayidlali mina mangiyithanda kuphela yes mangiyithanda yabo yeah. So number 2, akhohla qhawe mina ngeke ngize ngiqonje intombi yaseThekwini ngeke nje ngize ngigane intombi yaseThekwini. Is this something you would say? Ngeke mfethu ngeke uzusho mfethu umunye ngicabanga mfethu eThekwini mfethu kahle uthando mfethu akukho lapho ongakwazi ukuthi ulikhethe khona ukuthi hayi mina ngifuna ngothola umuntu wasemakhaya yabo noma umuntu wakuphi yabo but umuntu mfethu kuba kuyena nje umuntu ngendlela asuke right ngakhona kuwena ngoba nawe umuntu wesilisa uyazi ukuthi ufuna umuntu onjani yabo nawe futhi umuntu wesimama uyazi ufuna umuntu onjani so life yefethu ngeke ikhethele kahle ya.